Everyone, welcome back to Sunny Live Chain. Thank you so much, guys, for tuning in. I'm here to update you of what's going to happen on Mzansi Soapie Stories, and today we're talking about Uzalo, guys. It's been weeks uhlelo elala nezingane ezincane enza uSibu isilima, but ke isiZulu sithi okungapheli kuyahlola. Ama-teasers reveals ukuthi uSibu uzoqala abe suspicious. USipho will continue ukuba isicefe laphana ke kuhlelo, ezofuna umdavazo, ethenga nama-gift azogcina ke eya kumuntu o-wrong. Iqiniso ukuthi ubaba kaSipho useyazi ukuthi uhlelo uye lo ohlanyisa uSipho. Ama-teasers aveza ukuthi imfihlo kaHlelo will be exposed and uSibu will tell her to pack her bags and go. An angry mob of mothers nabo will take out their anger and frustration to uhlelo. Ngapha uMondli naye uyamfuna phela, wayelana nengane yakhe naye. Hlelo can't escape the consequences of her actions. Eventually uzobanjwa, aboshwe, angavakashelwa umuntu ngoba le ade yenza ibingekho nje right. IsiZulu sithi akukho qili lazikhotha emhlane, okungapheli kuyahlola. Well guys, yeah, that's the story. Abantu abaningi besebekhathele le story singapheli, bethi kanti ubanjwa nini uhlelo? But this month, guys, is the month where uhlelo will be exposed. That's all I have for today. Do leave your comment below and share your opinion. Bye.